Nonke emakhaya ababukeli be-Blaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi ngabuyelani emendweni. Nihleli noLungsta namhlanje. Namhlanje sivashele udadewethu ozosixoxela esakhe izindaba ukuthi yini le yamshisa kangaka wazobona ukuthi ngishiya phansi mina. Sawubona dadewethu. Sanibona. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho igama nokuthi uqhamuka kuphi. Sanibona ababukeli emakhaya. Igama uAndile ngamakhanya. Ngiqhamuka kaMashu ngaseYitolo. Sinqanqaweni. Esinqanqaweni. Okay. Andile ngithi. Yebo. So Andile ubani uAndile? Andile ukhule kanjani? Khuliswa abazali bakho? Bebeshadile, ukhule kanjani nje? uAndile ukhuliswa abazali abashadile. So base bashona ke ngasala ngayikhulisa ngaqhubeka ngafunda. Ngase ngaze ngagcina sengithola umshado ngathola umyeni wangishada. Oh, okay. Yeah. That's nice. So manje ke ngoba uthola umshado indlela ade ubuka ngayo umshado ubunjani like ububuka abazali bakho ngikuze ukuthi ke nawe ukhulisa umshadena ngithi. Yebo. So akhathi ubuka umshado wabazali bakho ubunjani? Ubumuhle umshado wabazali bami nami njengakho nje ngifisa ngihlezi ngilangazelela ukushada. Ngikufisa ngikuthanda cause ngakhuliswa abazali nje ba right abahloniphanayo abathandanayo nje nothando njengafundiswa yibona. So uba umodlisha kahle umshado. Yebo. Okay. So ubhuti ke lo ubaba rather lo washada naye. Yebo. Umuntu onjani? Umuntu right naye. Umuntu right benothando nje siphila kahle kumnandi nempatho konke nje. Okay, nahlangana kanjani? Sahlangana ngase ngiqeda isikole. Ngase ngiqeda isikole sahlangana eThekwini. Mengibona nje azibiki naye njengensizwa nami ngithatheke. Sibonana kuqhubeke sithandane sijole sibe nabantwana bawu2. Okay. Mfana nentombazana. Ikhambeni wesikhathi kuze kube ukuthi ufuna ukuyovela ekhaya azongilokhuza ngoba uthathekile mina nami futhi bekumnandi ngabona ukuthi yena umuntu okuthathwa ke. Yeah. Yena uphuma ekhaya enjani? Uphuma ekhaya bengasenabazali yena kodwa nje ube breadwinner futhi ekhaya besaphosa abantwana bakubo abazali bebengasekho kahle kodwa bekuyena ubhekile ekhaya abheke nangala nje ube umuntu right. Okay. Yeah. And I'm sure mawumbona ukuthi uyena othatha igxathu lokuthi hayibo asilungise izinto sakho umndeni. I'm sure lokho kwakuthokozisa kakhulu. Umshado wakho awunjani kakhulu? Wawumuhle umshado wami. Wangikhumbuzisa wabazali bami ngoba nje naye nasekhaya nje ubaba nje into ayenzela uma yonke into ayikho ngisho ngithi ayikho into eyishoda. Umuhle umshado wami yonke into nento engangithe ngiyayicela yayikhona yonke. Kwakuyilapho nalapho ngoba phela kwesinye isikhathi ngekwazi ukwenza konke kuwe. Yeah. Kodwa yonke into uyicelile wayenza. Yini? Okay. Like umshado igxathu elikhulu kakhulu. Yes. But yini le eyakuthatha ngaye? Wabuka ukuthi yabo lo la ngiyakhona ngifanayo. Umuntu esilisa wayenothando nje ebukeka insizwa nje ebukekayo. Wathi noma ngisho sesinabantwana ekwazi ukunakekela mina anakekela abantwana bami njengomuntu wayengasenabo abazali bamshiyayo. So ekwazi ukwenza yonke lonto ngabona lo muntu akwazi ehlezi nami ngaso sonke isikhathi singase sayidini lami nakubo nje akwazi ukungifaka ukuthi okay misuka la siye ekhaya silungise ekhaya kanje yonke into nje wayinokungifaka ezintweni zakhe ngangivaleli ngaphandle. Okay, that's nice. So manje ke uyazi ukuthi ke ngoba uhleli nami uhlelo luthi ngabuyelana emendweni. Yebo. Isiqala phiki inkinga ngoba umchaza nje umuntu right fanele ngabe le mshado wena usamile. Yo, saqala inkinga. Ziqala ukuze kuthiwa umbethe isikhumba semvu. Thiwa yini embethe isikhumba semvu? Impisi embethe isikhumba semvu. Kanti angibuzanga elangeni. Imake awubuzanga elangeni konke lokho sekuqhamuka nini? Siqhamuka umyeni wami la sesishadile manje sesishadile mhlambe for ngithi kwase ku3 years. Okay. Sesihleli kamnandi manje sinomuzi wethu. Sikuyaqala sekunama calls engingawaqondi manje angingenelayo. Hawu le calls wena wasibani yebo mina. Lana ukoleta imali engaka and usuze wangena kuma bureau manje because isinesikhathi sithi ungakhokhile. Hawu kanjani manje?
Ya ngaba nokungazi nokudideka ngoba phela ama details ami wonke lawa abizwa la. Yeah. Yeah, okay. Actually after ama calls kube nalokho kufike kunendoda nje umashonisa. Indoda esabeka nje kuliyazi wonke umuntu esima sifikile nje. Hawu ngiyabona le ndoda kwami izokwenzani manje? Hayi ingene indoda ibingelele ekhaya bese ngingasho umyeni wami eqala. Ngasho uphuma naye indoda hayi mama nami ke ngangazi nakakhulu into zabantu besilisa ngimnika indawo yakhe methi mama eceleni ngisakhuluma nangu baba ufikile hayi baba ngibanikeza isilokhuza sabo kanti angazi ngisho ukuthi ngoba ngangakazi ke ngaleso sikhathi leso ukuthi kwenzakalani ngathi sengazile shuthi ke sengiyabona ubaba ubuleke imali ngegama lami ngami kumnandi la ekhaya into esiswele nemoto yakhe nemoto yami bantwana baphila kahle bafunda kumamathi nje ko right konke manje ngase ngiyaxaka ke manje mefika kubaba sengiyabuza ke manje baba kwenzakaleni kwafika lo baba la ekhaya cause lo baba ngiyamazi ukuthi umuntu kanjani hayi mama ashoneli nokuspoilayina ke wayekuthanda vele hayi mama ngathi nje ningalunga manje ngoba sapheka kwekhona lapha ngathi ningalunga kuyahanjwa manje siyodla out okay yayina ngithuleke ubani ngiyajabule ubani ngiyazajabule ngithule nami ekhanjwe ngiyomutweni ingidle lento lokhu ibuya kancane following day ayilusha ucingo futhi kwenye indawo akuseyona ke manje le enye elinye ibhenki manje lingifonelayo yabo sisi ku kanje wena usibani kunemali kanje ngesikhathi esiyaka mengicabanga zonke engalesikhathi zemshado wami lapho nje usanda kuqala nje silungise nomuzi akangitsheli imalini lezo uthanda 100,000 nje imali nje eyithi ukuthi xaxa impela yonke into esendlini engifunile endlini ngiyayithola ikhona la akafuni ukusho ukuthi sengiqinekile sengixakekile la mama ngicela ungisize ngoba ufuna ukube yena ehlezi lokho eyihit akayefuna ukuyimela lokuthi nami ngakwazi ukumxhasa ezumkakhe ubaba oboleke imali ngami ufuna ukungithengela izinto ezongijabulisa kwaye le moto engihamba ngayo ekhokhelwe ngemali yami okuwesike yes indlela osho ngayo ukuthi kena ekuningi kwaqhamuka ngakhathi ushada ngalezo ikhathi kulungiselwa namalobola kwalungiswa kwenziwa sazi saqeda lokho sayongena indaba ivela mase ngisemzini sesiphakathi sesiphelile neminyaka emincane sisekuphele iminyakana lembalwa yes so uzama ukungitshela ukuthi wayilobola wena ngibona kanjalo ukuthi ngayilobola mina mase ngithola konke lokwenzakalayo indlela nenani lemali eliphuma emabhenki nayo yonke into ngoba ngisho kwakumuntu ubaba lo efikile umashonisa engencane imali okay so mawumbuzo uhlala phansi naye uthi baba ku A no B no C mina ngikaze ngiye kulomashonisa kwenzakaleni ngaqala lapho ke sengimbuza sibuyile ngoba ngambuza after sihambile siphuma kwekhipha ngambuza uthi baba sivakashelwa ile ndoda manje kanjani hayi mkami into esubuye sixoxe leyo hayi baba uthi asingayixoxi nasekuqaleni namanje futhi asixoxi phela fanele ngazi le ndoda ayizi kahle iyashayana ayizi kahle mefikile ekhaya and indlela osukume ngayo mingena le ndoda ingithusile okukhombise ngathi kukhona ukurong hayi siyazana sijwayeleni ngiphica indoda boya phicana yini hayi ngiphica indoda kuqaleke lapho sengiyazwela ke manje ukuthi lo muntu lokho engiqambela amanga manje azagcina selikhulumile iqiniso uthi waboleka imali kule ndoda befuna siphile impilo emnandi siqhubeke siphile impilo emnandi bese faila ukuthi angisize lapho nalapho la ngidinga khona nje siqhubeke kube mnandi njoba bekumnandi emshadweni okay njoba bekumnandi ngiya understand mhlambe like mayisaqala i-relationship awukho that clued up ukuthi ke nakwenzakalani kwiphakethe lamyeni wakho but senishadile noba uthi uyalazi iphakethe lasemzini wakho yebo mawumbona ekwenzela izinto left right and center wazi ukuthi nalomsebenzi awusebenzayo awukho equivalent ukuthi kena angakwazi ukuthenga lezi zinto ayithengayo wena ubuthula uthini into ebengenza ukuthi ngithule ube umuntu okhuthele
ngoba ngisho bekusebenza lo msebenzi wakhe wase-office but benayo umsebenzane emncane amathenda emaceleni ayenzayo eminye yayo bengiyazi eminye iqhamuke sengisurprise okunye nje woze sizobona mase sizobona how surprise sengithola umsebenzi endaweni ethize kanjani okunye kuba ama surprises uyabo so bengitshela okunye iqhamuke lapho mhlambe nokunye bese azongitshela cause bengaveli konke kanye uyabo okunye bengitshela mhlambe emva kwesikhathi mhlambe unyaka ithi ukuthuleleni sokulesikhathi athayi ngonyaka ukuthi mina angisavele ukuthenga imishini ethize khona ngizokwenza ukuthi uyabo yeah so ngoba ke wadecide ukushiya emendweni angithi wahlala naye phansi wavuma uselivumile icala lakhe of which ngiassume ukuthi waxolisa futhi but yini le yenze yathi cha ngiyashiya mina ubese phinda ke manje angithi lokho ngikuzwe sesemzini sesekhaya manje wakusho lokho sakhuluma wavuma kunywasho usube ku1 no2 no3 besenza nokungenasidingo bese iboleka imali bese ngithothi imali yami isibolekiwe okugcina nje wavuma wathi nje begembula ngayo lo muntu lo usengena inkingeni enkulu lapho yogembula so wena useyikweletini ngoba sikhuluma ngiseyikweletini kwaimoto leyo angisenayo nje sekuyacikizela nje konke impilo yami ayisekho right nami sengiphila nje nestress ngoba senginongathembi indabeni zeimali kanti izinkulu kakhulu izikweletu engikuzona okay but would you say ukuthi kena nawe usephutheni lokuthi awunakanga ukuthi yonke le mali iphuma njengomama wekhaya ngithi kena ikhaya lakhiwa umama and mina ngingasho ngithi okay ngiyazi ukuthi ubaba ubhizi umatasa wenza lokho nalokho but at the end of the day umama uyena obonayo ukuthi manje ngathi usenza kakhulu manje nawe futhi as umuntu osebenzayo ngithi uyasebenza ungakubona ucheck ukuthi kena ayibuke ngicheck ku-credit check ukuthi kena ngimi kanjani ya nami ngibe nephutha lapho kodwa okunye kakhulu naye beyazi angithi manje besiphila ngokuthi akanayo ifamily ngithi nami ngala so mina nami ngeke ngayidlala indima ukuthi ngibe umzali nakhona ngoba bekunabancane bakubo nangala nasendlini nasemsebenzini nabantwana bala endlini yabo nje bekuba nebusiness nalama small business akhe nami bengiba khona lapho ngisize lapho nalapho uthola ukuthi okunye sengize ngithi 30% walawa akaqapha ubaba kakhulu nami ngibe ngibheka ngala athi ukuthi ukuthamba kancane ngoba phela ngibuye nasendlini ngibe busy kakhulu okay so kumuntu esifazane oshadile right now yiphi advice ongamupha yona lapha ekhaya engamupha yona ukuthi kubalekile ukuhlala phansi nokunaka nokuthi imkhulumo umhlalise phansi umyeni wakho esifuna ubona nje ukuthi ufunde nokwazi umyeni wami how lesithombe manje usithathephi ngoba mina angisazi indimali encane iphume lapha ngam-advise nje ngaleyo nto leyo nokuthi azi yonke into esendlini yakhe nezinto nje emsebenzini imali umkhwenyana wami uhola kanje nami ngihola kanje angakwazi ukuthi akhe lendlu ngathakha lendlu uthula ubuka ujabulela ubona indlu wena kanti awazi ukuthi phansi kwayo khonani would you say kodwa futhi umkhwana wakho wamplace under ipressure yokuthi fanele akujabulise kakhulu ngingakusho ngiphinde ngingakusho ngoba ngangingaceli njengoba sakhumulisa isikhashana lesi ngisho ukuthi ngangimbuza ngale ndoda le kwawuyena uthi kezani kuyahanja njalo manje kuyodliwa out siyabona nje lezi zinto eziningi ezinhle shothi ngokwakho yena ngasho yena wayithanda ukuthi angijabulise kodwa izinto engubukhazikhazi kakhulu ngangemandla ngazo wangisemandleni othando ngizolipha ingane zami ngilipha ingane zakubo ngiliphe yena ngiliphe ikhaya lethu uphi manje ukhona emzini ngahamba ngabuya ngaye ekhaya mina ngathi uhlala ekhaya ingane police ikhanda ngabuya nazo ingane zingakumina zingakwena unayo relationship nengane unayo angasabuye nje athi yobe aguqe phansi akhokhe ikweletu uzokwazi ukubuyela kuyena kukabili ngoba ngangimthanda ngisangabuya kokunye futhi ngingabuyi ngoba usenza kakhulu manje kunokuthi ayeke kulungiswe lokhu uyaqhubeka so hayi ukuthi wamshela ukuthi usamthandi usamthanda but izenzo zakhe sahambisana plus imali akusinto encane musubishe emalini uzugcina uthi ukade umuhle kanje ugcine ungasenaso ngisho iphenti lokugqoka simanga semali qiniso sakwazi ngisho ukusupport ingane manje okay so ungase kuqhamuke ihanki nje ngelinye ilanga ithi hayibo andile akushade phela thina impendulo yakho ngoba phela usubuya khona
Akwelime kancane hangi. Akwelime kancane. Usacabanga umshado? Ngibona ngiyawucabanga kodwa akwelime kancane, ngisacabanga kancane, ngisalungisa wasemva ngibona ukuthi kusangenzeka yini. Ngisangenzeka yini. Sangenzeka yini. Hayi, siyabonga kakhulu ukuthi ushare isitori sakho ne. Ngiyabonga kakhulu nami. Ngiyayizola babukele emakhaya ukuthi hayi kwesinye isikhathi asishiyi ngenxa yokuthi uthando luphelile kodwa sishiyiswa izenzo. Asenze kangcono nathi emshadweni yethu, senze sure ukuthi siyabambana, siqinisane ukuze sikwazi ukuthi kube nenqubekela phambili ngoba akulimali thina kuphela kodwa nezingane ziyalimala. Kulungisa ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi ku Blaqlife TV kwisiqephu sethu esithi ngabuyelani emendweni. It's the Blaqlife TV.